Sanibona bafethu uvane lo. So namhlanje kuphume umbiko regarding umfuking. I'm sure abantu abaningi bawutholile lo mbiko lo. Ithi indaba kuneyindaba eziqhamuka le Saudi Arabia. Le indaba eziqhamuka eSaudi Arabia kuthiwa le club esayine uMhankota, manikhumbula kahle uMhankota, the former Orlando Pirates player, wasayine yona le club la iEl-Ettifaq eqhamuka le eSaudi Arabia. Kuthiwa le club le isireache iagreement with Orlando Pirates. Ngeyindaba engiyizwayo nami. Kuthiwa ama-personal terms. Ama-personal terms, it means between the player and the team. Sekuhlaliwe phansi kwakhulunywa ukuthi okay, imali umjida azosayinwa ngayo ibalelwa ku-30 million rands. 30 million rands. Mase siyiconverta ke siyisa kuma euros kuthiwa umjida uthengwe ngo 1.5 million euros. 1.5 million euros. Angifuni uqamba mali number le for a player like Umfuking. Umfuking is the face of iPSL right now. Yabo umuntu ongangitshela ukuthi umfuke ngayo i-face of PSL angazi ngempela ngabo ucabanga, because you cannot name me one player odume iSouth Africa yonke okudlula umfuking odlala ku-PSL. You cannot name me one player odlala ku-PSL odumile odlula umfuking. Ingane ezincane siyamazi umfuking, president wama 2K, abantu abadala bayamazi umfuking. Yabo, so a price yokuthi abe 1.5 million euros. I know ama euros ngabukeka kukuncane ngoba ukuthi ku 1.5 million, but masiza la eSouth Africa u 30 million. But why ngempela mfethu abu 30 million umfuking? Why abu 30 million? I know there are some players yabo eEurope ama youngsters alingana nomfuking. Ngeke wabona ama youngsters edayiswa ngo 30 million. I'm not saying le club le is a million Europe Pirates, cha, ayirobhanga. Angazi noma mhlawumbe abantu abanegotiatayo abanegotiatanga ama price arise for umjida. For me, I think umjida maybe 50 meter kuyaphezulu. Orlando Pirates ibingenza better. Yabo kule deal ibingenza better kakhulu. 50 meter kuyaphezulu bengaba into ezwakalayo, but 30 million, I don't think le deal le bafethu izophumelela. But ke anything can happen, but for me I don't think le deal le izophumelela. Ukhoza ngiyamazi bafethu, ngiyavela vume nje kalula njalo 30 million phela akusiyona imali etheni. I know iBetway Premiership u15 million, sengikhohliwe imalini league yala, but ayidluli ku20, yabo. So ileague yala ibizi ngaleyo ndlela, but I don't think bangamtetela ngemali encane nje 30 meter fethu. Ungangitshela ama comments bafethu, yiphi imali umfuke ngemele simtetele ngayo? Asikwazi kumtetela ngemali encane nje, asikwazi ngempela, yabo. Le deal nje I don't think izophumelela. But ke asike sibone, silinde Orlando Pirates ukuthi izothini, yabo. Because ngezwe ngoNkota kuthiwa uMhankota yena wathola ideal yokuthi uzokwazi ukubuya la kwiOrlando Pirates, bamloan back to Orlando Pirates uma izinto zakhe zingahambi kahle le, yabo. So izinto zakhe mayingahambi kahle le uzobuya back bamloan la. I hope nokumfuking kanjalo mfethu. Umfuking naye mengadlali kahle le bamloan back to Orlando Pirates bazosisiza nje abafethu. Ngaba indaba ezimnandi kakhulu mase kwenzeke njalo, but ke let's see ukuthi kwenzakalani. But ke angithandi nje ubehamba umfuking. I'm sure abantu abaningi bazothi awuvane wawungafuni umfana ahambe, but come on, you cannot let go of istar sakho. Yeah, akukho mnandi mfethu. Like we just met umfuking mfethu. Yo, same as uNkota, yabo. Bekungekho mnandi 2 days uNkota ngosikhathi ehambile. I wasn't accepting ukuthi uNkota uhambile, but ke as time went on, as time Orlando Pirates announce abanye abadlali, and I saw ukuthi shoot Orlando Pirates vele bewashayela ama plans regarding ukuhamba kwakhe uNkota. So yeah, naye umfuking mfethu, I'm sure Orlando Pirates ikhona induku efihlile emqubeni asazi.